one say jagelo which one? Koza mapholo. Ngiyacela sithi ukwehlisa umsindo. Ngiyacela kancane. Thank you. Ngibonga kakhulu kumphathi wohlelo. Ngibingelele kakhulu umndeni. Ngibingelele abaholi abakhona. Ngibingelele kakhulu umndeni WoKhozi FM. Ngibingelele amaciko akhona. Ngibingelele wonke umuntu egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu. Angiqale ngokuxolisa excuse me ukuthi ngifike late. Kunengxenye yethimba leWoKhozi belisebenzele igoli since uLesithathu. So ngiyaxoxa kakhulu ukuthi sifike late. Kulezi insuku ezidlule mhlambe leli viki elidlule kuningi okwenzeke ukuthi ngizama ukunderstanda indaba yosizi. Uma ufike lo usizi mekwenzeke into efana nokuthi nishiye ilungu lomndeni, odokotela baye bethi ke kuqale ngokuthi ungakwamukeli lokho kwenzekile. Kuhambe kufike ukucasuka la uyibuza khona ukuthi into kanje ingenzeka kanjani, indaba yenzeka kuthina, indaba yenzeka kuyena. Mase kuhambe kufike la ke kuthiwa i-bargaining la uyibuza khona ukuthi ukube bengenze kanje nokuthi kube besizame lokho noma kube bengenje mhlambe bekuzohamba izinto shintshe. Bathi kulandela i-depression lapho la ungasakhuphi khona ukwazi uku-accepta izinto, and then finally kufika la owamukela khona yonke into esiyenzakalile la uzokwazi khona ukuthi ugcine unokuthula ukuthi we-accept wonke okwenzekile, ungayi-question futhi intando kaNkulunkulu. Isizathu ukuthi ngisho lokhu ukuthi ngifuna ukuthi umndeni kulezi igaba zosizi uma khona la kungenzekanga kahle khona noma kukhona izinto eziniphathe kabi la bekufanele ngabe siyaniseka siyaniqinisa bekuwusizi neyinhlungu mhlambe ezenza ukuthi kubimbeke kwezinye izinto. Ngiyaxolisa kakhulu ngalokho. U-Irvin umuntu esimthanda kakhulu emsakazweni, naye besithanda kakhulu. Siyayazi inhliziyo yakhe, naye uyayazi inhliziyo yami nabongoza kwabo. Ngifike emsakazweni ngo-2017, so end of October bengihlanganisa 6 years ngisemsakazweni. U-Irvin uyedwa abantu engafikela kuyena. Wakhetha nje ukuthi ezofika ofisini ezongamukela sihlale sixoxe. Ube umuntu onjalo nje ethanda abantu abaningi asebekhulumile bayasho ukuthi ubefikela kubona, kusho ukuthi uyena nje singathi welcoming party lapha emsakazweni. Ekwenza ube comfortable nje axoxe nezinto understand izinto eziningi, and as much as bengiyisenior yakhe kodwa nami wangenza ngafeel ukuthi ngamukelekile emsakazweni. Before agule sike sahlala futhi kakhulu ofisini mhlawumbe sahlala 2 hours. Kwakhona into engayibonisi kahle ngathi awuzongichazela uswenzakalani lana. Wathatha isikhathi sakhe nje wahlala wazongi-explainela izinto eziningi. Ngizama ukuthi ube nesineke ekwazi ukuthi yonke into uma ungaqonisisi kahle noma ungekho comfortable athatha isikhathi sakhe uzohlala nawe ezokwenza ukuthi u-understand yonke into. Sebekhulumile abanye basho ukuthi ngisabefika ubefunda kubona umsebenzi ubeyinikela kakhulu kuKhozi FM, akushodanga ndawo uyinikele kakhulu kulesi stage. And njengoba kade ngilokhu ngikhuluma ngisho ukuthi kuningi kade kwenza emsakazweni, isikhala sakhe sosizwa kakhulu. Ngiyathanda ukusho lokhu kumndeni ukuthi u-Irvin siyayazi inhliziyo yakhe, naye uyazi yethu inkulumo ade ikhuluma kakhulu mshana uzokhumbula sihlele esibhedlela. Ngicela nibambelele kuloko. Yonke into ebeyisho siyayazi and bekuyimpilo besiphila naye. Ngeke ngibe muda kakhulu, okwami nje ubekusho ukuthi sibhlungu kakhulu ngokulahlekelwa u-Irvin.
sisazofika kulesi stage sokwamukela okwamanje kusebuhlungu. Ngiyathemba ukuthi inkosi izosiqinisa sonke siyithini sikwazi ukuthi siqhubeke senze umsebenzi lo iSouth Africa yonke lindele kuKhozi FM. Umndeni sithi Dudu bangani bakhe abalandeli bakhe ozakwabo Dudu angeke ngithi kuzodlula kodwa sizofika la esamukela khona. Ngiyabonga kakhulu.